Mina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva okhuleka udokotela uMhlongo bathi babakazi into ziyenzeka sengiphinde ngabuya-ke ngibuyela kusona leso sihlalo esimangalisayo sa-Dr. Mhlongo TV. Njengoba bazi abantu ukuthi uma ngibuya ngisuke nginendaba ey'nohlonze ngicathi ngike ngaduka bangibonile abantu kade bangigcina ingenxa yomsebenzi lo wabantu abadala nathi esawuvuma nesawumukela. Ngiqonde ukuthi ngiyaxolisa kakhulu-ke wena ongakwazi ukusizakala uma ngingakhuluma ngolindayo nje mase uhlala ukuthi uDr. Mhlongo uyofika ngosuku ayofika ngalo, ngoba bayazi abantu ukuthi uma ngifikile angifiki ngifike, ngisuke ngifike ngigalelekile, ngisuke ngifike nezinto ey'nohlonze ey'kwazi ukusiza abantu noma ey'kwazi ukulekelela abantu. Ngike ngaphuma-ke ngayo emazweni angaphandle mhlawumbe bazongiqaphela abantu abaningi ukuthi bengingekho ngisho ko-social media yonke indawo konxa umsebenzi ukuthi bengiphumile. Ukuphuma kwami akusho kona ukuthi bengithatha i-trip, kodwa bengihluphekela abantu, ngiyolandela abantu izinto zokuphila noma ngiyolandela abantu izinto abazophila ngazo. Nayo-ke leyo namba lethu 083 406 8658 083 406 8658 iyona namba esitholakala kuyona-ke uma usifuna. Siselapho endaweni yaseMgababa owehla kuyona esitobhini kaMthathelwa noma uthi kaMhlongo esitolo. Asiphinde inamba ngoba khona umuntu osekhaya ungenandaba neteni, nginendaba nenamba 083 406 8658. Ake ngikusho-ke lokho ukuthi ngiyakugcizelela ukuthi uma kukhona umuntu osenobuhlungu besicathulo ngiyacela ukuthi ungabekezeleli. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu angabekezelela isilonda koze kucace ukuthi leso silonda soze simudle aze ayophela. Kanjalo-ke nomuntu oxakwe inhlupheko, nomuntu oxakwe izinto, nomuntu oxakwe umendo, nomuntu oxakwe umshado wakhe, nomuntu oxakwe izinto zomsebenzi ukuthi akawuthole umsebenzi, usuke kufana nokuthi kusuke kukhona isicathulo esibuhlungu. Makuphela inyanga abanye abantu omakhelwane bejabula kungenwa eplastiki kuyosiwa kodwa kwelakhe ikhaya kuhambi kahle. Ngicela ukumemezela nje lezi ndaba ezimnandi ukuthi kaMhlongo ngale kokuthi unemali noma unani siyakwazi ukulekelela ngisho unemfuyo, ayida inkomo noma imbuzi noma inkukhu, kuya ngokuthi wena isimo sakho sikanjani. Ngifuna ukuzomemezela lokho nje ukuthi ngibuyisa leyo nsile endala, into ekade ngiyiphakamisa ibuyisa leyo nsile endala ukuthi wonke umuntu uvumelekile ngisho ungangabi namali kodwa uma unayo imfuyo, ngoba imfuyo phela ikhonela kona ukubangula ameva kumuntu uthi akazi ukulekeleleka. Iza nemfuyo yakho, uze nenkomo yakho, uze nembuzi yakho, uzokwazi ukusizakala kwaDr. Mhlongo. Ngiqonda ukuthi ezinye iy'nyanga azifuni indaba yemfuyo, azifuni indaba yenkomo ney'mbuzi uhlupheka nayo, bengafuni ukuthi bakuthathise lento engenabungozi, kodwa thina sithi la kaMhlongo wena iza nonakho sikwazi ukuxoxisana, sihlale phansi sibonisane phela. 083 406 8658 siyawubethela umbuzo womuntu okokuqala, siyawalapha namandiki namandawo okwesibili, siyalibethela neligceke futhi siyakwazi ukulungisa nabantu abadala okumsama idlozi sililungise ligezeke gelekeqe. Mase sithatha umuntu-ke lapha phansi kwi-foundation sikwazi ukunyuka naye phela, siqonda ukuphakamisa-ke hhayi ukuthwala, sithwalisi kodwa siyaphakamisa. Ngingabiza ngendlela othanda ukubiza ngayo, abanye bayasho ukuthi bafuna ukuthwala kodwa ngibalungise ukuthi la kaMhlongo-ke thina into esidila nayo kakhulu noma into esigxile kuyona kakhulu ukuphakamisa impilo yomuntu. Abamba ukuthwala mekwakhona ukuthwala kusuke kukhona negazi lomuntu, kodwa negazi lembuzi noma igazi lenkomo noma igazi lenkukhu, kodwa thina la kaMhlongo akukho esikwenzayo kunegazi, kuphela sifuna umuntu wakini ongasekho, is either ugogo noma umalume noma anti noma ukhulu. Asikubambe lokhu, siphakamisa ngewashi nesigubhu, isigubhu sewashi nesigubhu sefoni nesigubhu seringi. Izona zinto ey'saxake kuzona-ke zokuthi wena awukwazi ukuthi umuntu athe lento mase uyahamba ube no-round ovala, uyaqhubeka uphila impilo nabanye abantu. Mase ugqoke iwashi lakho legolide nje ubona ngiyigqokile, ugqoke iwashi lakho lesiliva, ugqoke iwashi lakho elihle nje lamabhande, kuya ngokuthi wena uthanda inhlobo enjani. Kodwa mazoqaphela into eyodwa ukuthi liyavuleka ngemumva. Ake ngikusho lokho, sobe sine-special ngomhla ka-13 and 14 kuDisemba. Nginilekelela njalo lo muntu othi mina kade ngangifuna ukungena kwi-special sakaMhlongo kodwa ngokwamandla angikwazi ukungenelela. Wena songafona mase uyabhuka sikwazi ukuthi sikuthandazele noma sikukhulekele sikuphahlele ukuthi kushaye uDisemba unawo amandla okuthi uze la kaMhlongo nawe uzophakamisa impilo yakho njengabo bonke abantu, njengabo bonke amadoda, njengabo bonke omama, njengabo bonke osisi. Nayi namba 083 406 8658 sibhuka kuyona-ke le namba. Wena uyofika nje ugibele ngolosihlanu lakhona ekuseni ngomgqibelo, sobe siqala ngo-6 isikhathi sisebenza. Angikusho-ke lokuthi sina siyofuna amagaba akho, sizofuna isithombe sakho, sikwazi ukuthi phela sikuphahlele mawubhuka. Mawubhuka-ke ubhuka ngemali oyoyitshelwe efonini ngamsukwana ufona wena sofuna ukubhuka. Nayi namba 083 406 8658 basazi isigubhu sewashi
la kaMhlongo ukuthi only 30,000 rand kodwa ngalelo langa kuyobe kuyi-15,000 rand. Isikusuku umhla ka-13 and 14 kuDisemba ku-2025 izothi sivala sihlukanisa unyaka wena yobe uphethe into yakho ephilayo ekuyokwazi noma ungaspend imali ngoDisemba kodwa ngoJanuwari ube noJanuwari omuhle noma uFebruwari omuhle noma uMarch omuhle. 0834068658 iyona namba esitholakala kuyona la kaMhlongo. Asisho lento nozinto zenze kuzobe ukhona uyizobe u-5,000 rand bayazi abantu ukuthi u-2,000 u-7,500 kodwa ngalelo langa uyobe u-only 5,000 rand. Nawe uyabhukhelwa ushaye ngale namba ethi 0834068658 mase uyafika phela uzophakanyiswa kaMhlongo. Angikusho lokho ukuthi siyasebenza siyalapha singakafiki isipecial zonke izifo zabantu bayakwazi ukubhula online siyabhula futhi asidingi ukuthi uzofike la kaMhlongo. Mawufuna ukubona amanye amavidiyo amayelana nokuphakamisa iyakhona ku-YouTube nje uthi Dr. Mhlongo noma uthi Mkhulu Mhlongo khona uzokwazi ukubona eminye amavidiyo esikhuluma ngazo ngezinto ezakhayo. 0834068658 sitholakala endaweni yaseMgababa eDurban ngaphansi kwaseThekwini inkosi uLuthuli ekuyona esiholayo noma uba yede osiphethe uyehla nje stopini wena uthi ngifuna kaMhlongo zangomeni bayazi kuyasontwa kwenziwa yonke into. 0834068658 asibhabhayi asibonane evidweni elandelayo mase uyasubscribe phela mase uyalakha kwenzela ukuthi le video elandelayo ukwazi ukuyithola uyezwa ngebheli seyithi nqinqi mase beyakutshela khona uDr. Mhlongo into akhuluma ngayo. Bye bye asibonane evidweni elandelayo.